Akungibingelele kuSiyaviva TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke. Ngifuna ukuthi ke Siyaviva TV1 ngifisela ababukeli bakho bonke uKhisimusi omuhle noKhisimusi futhi ophephile. Ngiphinde futhi ngithi ngiyafisa nokuthi Nkosi yami kulabo abangezukuba nawo uKhisimusi akugcinile bafowethu kusazosa futhi nabo baphinde bafane nabo bonke abantu. Ngiyafisa nje ngibafisela lokho ekuthini abangenaKhisimusi bangathi kuphelile noma futhi bathi impilo ayikho noma impilo ayenzelana okuhle umhlaba imini. Kodwa nje ngiyafisa ukuthi sikubukisane lokuthi impilo isaqhubeka. Impilo isaqhubeka. Nami ngifuna ukuthi nje namhlanje kuseni babukeli bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke after ke ukuhlukunyezwa. Ngizokusho lokho after ukuhlukunyezwa suka lapho. After ukuhlukunyezwa unyaka ka2023 ukuhlukunyezwa unyaka ka2023 ngoSeptember 6 ukukhuphuka noSeptember wonke kuze kube uNovember early la khona kade impilo izenzela khona ngigula nje ngendlela eyisimanga ngiguliswa kodwa into elula nje appendix ngokuthi ngayibona sekulate kodwa ngibonga ke amandla omgodi nezithunywa nezidalwa zakithi ngiphinde futhi ngithi ngibonga nezinyanya zezwe ezilonje zingivikile ezilo zingivikela zithi cha ngeke kwenzeke lokumsengo amabhubesi. Ngitheke nami babukeli angiyipresente nganansi imoto ngiyipresente nganansi imoto entsha ceke ngathi nje cha akwengikwenze lokho ekutheni ngibonise nami uku-appreciate izidalwa zami noku-appreciate uNkulunkulu noku-appreciate nje nani ekutheni ngaso sonke isikhathi nesemva kwami ngiyangisupport ngasithi no let me present myself nganansi imoto yakwaSuzu ka2023 ngathi cha angiyipresente nami ngayo nazo zonke ke izimpukane eziyayilandela iphunga elinamandla ayiqhashiwe ayikaqhashwa nje ayikaqhashwa ibarcode le ayikaqhashwa ayikaze futhi ithole number plate. Ngiyabonga nje ukuthi dealership ingethemba. Ngiyabonga kakhulu angifuni ukukhohlwa ababukeli bakaSiyaviva TV1 umhlaba wonke enhla nasezantsi. Ngithi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya. Ngiyabonga.